Alright, ake ngibingelele kuphi nakubo labafinyelela khona ezobuciko media. Igama lami nguMelisizwe ngubo ngumusa ngwamnomi umfana wasenkandla Friday la ngqhamuka khona phansi kwenkosi yakwaXoli Sibongo. Njengamanje ke nje sizoke sithi ukubheka ngala empangeni bese sibothola ukuthi namhlanje sihleli nobani no. Sanibona ninjani? Ngiyabingelela kwezobuciko mina ngiyabingelela mfoka Mnomiya. Ngiyakhuleka lapho ebukhosini bakwaXabasha. Yebo bhuti. Umphikeleli lobingelelayo umfana wamdunge phansi empangeni. Inkosi engiyakhele inkosi umzimela esigodini sasemakhehle. Ngibonga ithuba. Kunjalo mfowethu, namhlanje ke sizohlala nawe mfowethu, sithi nje ukuxoxa nawe, sithi ukuthola ngawe ezuyinsizwa esebenza kakhulu endimeni yezobuciko mfowethu. Njengamanje ke into mfowethu esike siqale sithi nje sifuna ukuthola ngokuthi ubani umphikeleli owakabani, uqhamukapi, usesichazelile kwasivezela mfowethu, uqala nini ukuba umculi? Lento yomculo mfowethu uqala kwami nje ukubona imic ngiqale ngo-2010. Ukubona imic ngenza idemo yayiney'ngoma ey'ntathu. Neyayinhle kakhulu noma ke ngagcina ngingasebenzanga ngayo. Kodwa nje yayinhle kakhulu ngoba ngangithola izethembiso kwamanye amakhampani, kodwa ke kubuye kube ney'nkinga-ke. Ngithola futhi ngiperforma futhi ngayo kuma-promotion. Yangivulela futhi namathuba ngoba ngawathola nama-feature kwamanye ama-artist, kodwa-ke ayisavela njengami ngaleso sikhathi. Ngayibona ukuthi no isebenzile, kwasho ukuthi-ke imina engaba yigwala lokuthi ngithi no ngoba sengiqalile ngalifaka unyawo aqhubeke. Kwathatha isikhathi-ke nokho-ke ngoba ngizeke ngase ngibuya-ke manje futhi sengizodlalela-ke i-PSL ngiqale ngo-2022-ke uqala nje-ke sengiba umphikeleli nje-ke lo esenimaziyo-ke nayo kuze kube manje-ke. No mfethu, siyathokoza ukuthola umlando omuhle kangaka. Mawuthi wena ngo-2010 ubusuvela usendimeni, and ngo-2010 mfethu masingaveza kwakuningi okwanganivulela amathuba ngoba kwakune-World Cup, kunendlela yokuthi niyidayise. Kodwa ke ngoba usuchazile ukuthi wayiphathelwa ubugwala, asizukubuza okuningi kakhulu ngalowo msebenzi ngoba mawuthi usayikhumbula ingoma mhlambe okuyiyona owudla ngayikhotha ngalezo sikhathi. Walibusa bezuma, walibusa belketula, walibusa mshalozi, mamalalo walibusa belvukela. Ikululeko kudala sayithola, kodwa kuzange kube njena. Phela kuseyikukuteleka lokho, sekuvukela umbuso. Ingoma yami yokuqala leyo mfowethu engayibhalayo. Kunesiteleka nje esathatha isikhathi nje sithi asibe side laphana 2009 kuya 2010 nje kunesiteleka nje saba khona lapho nje saba side. Ngase-ke ngibuka nami ngoba phela inkululeko ifike sengibhekile. Ifike sengibhekile ngoba nje ngiqala ukuvota okhethweni lesibili. So ngase ngibuka ukuthi cha silokhu sayithola kodwa akakaze kube nje. Ngase-ke ngibhala ingoma yami yokuqala nje le engayibhalayo kodwa zazi intathu. Ayi mfowethu, kusho ukuthi kade kwaqala ukusetshenzwa. Cabanga ngoba wobuka isikhathi esinzima kangaka. Le ngoma mhlawumbe sangabuya manje nje ubuzuma ingoma phela ayiphuphi ingasebenzile. Ayiphuphi ingasebenzile futhi ngayirekhoda le ngoma ngithi nje kuphela ke wagcina ungilahlekela lo yamsebenzi, kodwa nje ke ukubuya ngoba kwakuyeyami sengabuya nje iphile. Sengawukuthi ke kuphela ke ufuna futhi ngiphinde ngiqondanise nesikhathi kodwa nje yona ikhona. Hayi mfowethu, mana-ke nakhu-ke ngifuna ukwazi mfowethu, yini ekugqugquzelayo noma othi oyibukayo wena mawuzobhala ingoma mhlambe bese uthi le ngoma le iyona ngoma engingakwazi ukuthi ngiyifake ebantwini, bese noma ube ingoma engomeni yakho usukuyiphikhile mhlawumbe ukuthi le ngifuna ukugadla ngayo, iziphi izinto oyibukayo uma uzokwenza njalo?
umsakazi wami lapho ke ingoma zikhona ziba ningi kodwa ke bese ngempela abantu ngeke ubakhethele ngoba impela uyayibeka uzithi uthayela ngesikorile abantu bevele befike beyikhethele yabo ingoma ngale ukuthi usuke ungayethembi nayo usuke uzethemba zonke ingoma mawuyifaka lapho kodwa abantu bafike abantu abavamile akuvamile nje mina kulo engifake kulo msebenzi wami le engisayenzile impela hayi abantu bafike nje bephuma eceleni kwami kodwa bewuncoma umsebenzi wonke kodwa ke bese ubuka phela inamba ukuthi okay hayi shothi abantu nayo ingoma bona abayikhethela yona ngokwabo hayi kuba njalo mfowethu no mfowethu siyakuzwa and mfowethu sifuna ke mfowethu ukuthola mhlambe makuthiwa ke ngoba usuyichazile ukuthi engomeni akuba yilayo lalela ngiyazi emsebenzini osukhiphile mawubala isikhathi osusuke naso wagudla ake sithi nje okay asuye ku2010 asithi nje 2022 kuya le emsebenzini osukhiphile iyiphi ingoma nje mfethu ongachema naye udede uthi uyayibona ke le ayi ngiyayithanda iyona ngoma nje yami ngizwa ukuthi ayi yabo le ngisho ngathiwa ngeke ngiphume ngayidlalile stage ngifike ngo2022 iphiyana ingoma ezinhlanu ehloko sithi igolide lasobuka kunengoma laphana engicula ngayo ngozimdolo kuyiyona lethi igolide lasobuka kunengoma enginyakazisa ngayo abantu laphana estage ethi egoli udala labuyi shuthi wadli iphendele kaNondido wadumeka awusamadoda lapho mfowethu mangishaya leyo ngoma leyo akekho nganyakazi kunengoma lapho futhi ethi ngiqhoshanga shem kunyakaza wonke umuntu laphana ngabuya ngialbum ngonyaka ophelile esihloko esithi esithenjini kunengoma laphana ethi ngakhetha kahle kunenye ethi siyeke sidlale kunenye ethi imkhuleko ngabuya kule album lena ethi uyoza uchithe ayilaphana mfowethu konakele kakhulu laphana angalitholi kithuba le stage kuyona kodwa futhi ke ngiyayicelela kubahleli bemicimbi ukuthi yena bengangikhohlwa bengiphi ithuba iyo lento uyoza uchithe kunenye ingoma laphana ethi i-type yami ubona makhelwane i-type yami khona ethi manje ngithangimale ngithangithande bani ziningi futhi ziningi khona ethi yimlona we-ex yami bona mina uqoba ubona sona isiboko sami kulezi ngoma zakho hayi angeze ukudedela ikhona yini ome nayo udede othi nje uyabona ngisho ngathiwa kubuyelwa kulezi zinto lezi zama competition kufuneka udlala ingoma eyodwa onawo wazi ukuthi yabole ngizowina ngakwi competition mhlawumbe uyawakhumbula ama competition iyiphi ongayisebenzisa le okuyiyona osayida nayo wena nokuthi mawukuthi mawuqala uthi kubantu anike nolalela umsebenzi wami kodwa ningayishiye ukuthi ikonjalo manje ubheka into zami kuphuma empulweni yazi ungibangisani ngoba nginalutho bathi uyancinda uyakhafula ubiza igama lami kazi ungibangisani ngoba ngina akele mtshelo uyoza uchithe uyoza uchithe maye ugayele mina ngehlula ngisemncane ngisasiniswe emathangeni lapho ke futhi ayilusi khuphuka mfoka Mdunge kunjalo uyoza uchithe wayethi ugayele ngempela ngoba phela sikhona sibivile simile sithe mfowethu yebo ayilusi hayi ke mawusho njalo kulungile abantu abagijime baphinde bayeseke siyalifuna imiliyoni kuleyo ngoma kuze khona izolo lokhu siyibonile nje lokhu iqhamukile mfowethu nakhi engifisa ukwazi uyiciko ibuphi umzima ofike wahlangabezana nawo wawuqala ungena endimeni yezomculo and uyinqoba kanjani lezo inkinga masuhlangabezene nazo ubuzima engibhekene nabo nje engikhala ngabo mina kimi obokungatholi imicimbi lokho nje engikhalela kukho
azikho ingqinamba eziningi engathi sendlule kuzo ngiphosisa kodwa nje ukungatholi imicimbi nokungatholi support ngendlela hayi ukuthi laba abangisupportayo angibongi kubo noma ngibona lokho ngiyabona bayangisupporta kodwa ke ngiyenxusa nje ukuthi ngoba ngisebenzela idlanzana ngisebenzela isizwe ngicela nje kuvuleleke kunjalo isizwe engisebenzelayo ngifisa ukuthi bangixhase kunjalo mfowethu asiyenzeke lento sithole indlela umphikeleli umuntu osebenzayo abese phinde ebasemculweni noma ugxile nje emculweni kuphela umphikeleli kade ngisebenza mfowethu kodwa ke ngebhadi wonakala umsebenzi ngonyaka ophelile njengamanje ngisabheke umculo nje kuphela mfowethu ubuyihlela kanjani makufanele uye e-studio mase kufanele ungene e-studio noma indlela obuyihlela ngayo ubalansisa umsebenzi kanye nomculo ubukwenza kanjani lokho bekwenzeka ngoba bengisebenzela ngase-studio lesi engirecorda kuso ngoba bengisegoli ngokwamatoha ne-studio sisegoli so nonjiniyela bayazi koThuthana ukuthi isikhathi bebezwa kimi ukuthi isiphi isikhathi abangangibhekela sona yeah kunjalo mfowethu sengihlehla sengigabisela ngezithende mhlawumbe izoba 2 noma bemithathu imibuzo mhlawumbe singathi siyibuze sibone ukuthi mhlawumbe sihamba kanjani mfowethu kuningi ohlangabezana nakho kunezintwana ezifuna uba umphikeleli ezikhulayo nezifisayo ukuthi ziwubambe lo shuni osebenzisayo ake sibuke ku-wrong yini ukuthi kube ne-artist elikulingisa ngqo njengoba umphikeleli cha akukho wrong uma lingekuye umphikeleli ngoba lokho kuzobe kusho ukuthi kukhona obukela kimi ngabe yini ubuhle bokuba ne-artist elikulingisa ngalendlela owenza ngayo ngisho ligcine seliwokha ngisho njengawe mhlambe selenzisa kwakho uyisibonele sihle kulo ushilo nje wathi khona umphikeleli abancane khona abanjani uyabona nje uma uzobona ingane encane ithi mina ngumphikeleli uyabona lokho kusho ukuthi so ke noma ngabe ke kuvela lelo artist elizenza wena lokho kusho ukuthi into yenza iyabonakala ma kukhona osebenzisa le ndlela oyisebenzisayo mfowethu nakho ngishilo ngathi akusekuningi esokuxoxa mhlambe kuzoba imibuzo nje ezoba 2 ibe 3 usocial media uyawubona yini ubalekile ekuthenini ulekelela amaciko wena imuphi usocial media ogxila kona kakhulu usocial media ubaluleke kakhulu ngikhona ku social media uFacebook ukhona umphikeleli SA ku-TikTok ukhona umphikeleli ngikhona kuwo mabili lama social media noma ke ngihambe ngishiyeke lapho nalapho kodwa nje ngikhona iyiphi indlela owenza ngayo ukuthi ugcine usematheni kubantu nokuthi ungakhohlakali kuba yikho ukuthi ngiphusha umsebenzi wami bese ke kade ngithola igigi ke ngibafake lama video kulungile mfowethu sesiyehlehla sesihosha sesigabisela ngezithende esifisa ukwazi ngabe wena ikuphi ongakudlulisa ebafanele abancane abakhulayo abafisa ukuthi nabo bangene endimeni imapha ama challenge wena ohlangabezane nawo uwanqobe kanjani lawo ma challenge kwabasebancane abasakhulayo ukuthi ithuba lokuqala okufanele belisebenzise elokuya esikoleni lokuya esikoleni ebese ke bebuya ke sebezozama ngokwama talent kodwa baqala esikoleni lokhana kuzokwenza ukuthi impilo ibe lula kuthi noma umculo wesinda kodwa uzulula ngoba financially uzobe covered ngoba iyona into eyenza ukuthi indlela ibe lula kulungile siyabonga kakhulu mfowamdunge ngesikhathi sakho nangohlonipha siyezobuciko omide sikufisela mfowethu konke oyifisela khona sitshele mfowethu umsebenzi wakho uhamba kanjani enkundleni zokuxhumana lo musha okhiphile and yini ofisa ukuthi abantu bakuseke kiyo
Uphusha kanjani lo msebenzi? Umsebenzi uhamba kahle kakhulu. Ngingayiqhathanisi namuntu, ngiyiqhathanisa nami. Yebo. Ngoba nje oqala ngoba ngithe igolide lasobuka ngase ngithe sithenjini njengoba ngithi manje uyozawuchithe. Uyalandelana nje ngiyabona ukuthi olapha kuyasho ukuthi ngangisaqala lapha bese uqala liqina ukhakhayi la seliqinile nenombolo futhi zisho kanjalo. Ebese ke Nkosi yami ngiyicelela kuba thandi bomculo nakubabukeli ezobuciko ukuthi Nkosi yami ngikhona ngimphikelela umfana kaMdunge phansi lempangeni emazingeleni Sigodi. Ngiyayikhulekela bakithi abangiphithuba lokungiboleka indlebe ngeke bayisola. Khona bazokuthola ukuphila kulomsebenzi enginawo wonke ngumsebenzi wami. Kulungile, siyabonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho nangethuba lakho osiphe lona. Sesiyahla siyavalile siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyatholakala enombolweni zocingo ezithi 0765596658. Sikhona kumphikeleli SA ipage. Yebo. So yebo. No, qhubeka mfowethu zisho zonke nje la utholakala khona. Bese kuba i-email address yethu esinayo sphamandlazibuse704@gmail.com. sphamandlazibuse704@gmail.com. Sikhona nalapha na ku TikTok ungasifollowa Mphikeleli 05 uzosithola la. Siyabonga kakhulu bot. Siyabonga kakhulu mfowethu nomini. Thank you.